siyangena ke namhlanje singasaqali usuku lakho lizoba mnandi kakhulu ngoba ke singena bukhoma sila eDurban ayikho ke indawo engiyithanda njengomoya wala eThekwini uvela ukuphephethe wome nje kungonakele lutho silishaka mnandi ke usuku lakho ke siphuma le ebanqulusini umuntu nakho ukukhathakhathala ngoba sithe sisuka le eNewcastle sasehla sibheka ebanqulusini eFilidi sithola sila eDurban namhlanje ngoba sihamba nonyoni kayiphumuli basho njalo labathi nionyoni kayiphumuli sinibona ni lapha ya hayi maningi lamagama odaselwekunike wona ngeke ngezwe kwenye indawo sifika lapha ya sobantu Peter Marisbeck bekhala kamnandi bethi hey siyamazi lo girl ngachazeka ngathi hayi bo seku girl njalo ngale kokuchitha isikhathi umuntu athathele thuba bingelele kuwe Ngqongqoshe siyabingelela Ntokozo sibingelele kubabukele emakhaya sibingelele kubalalele emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms zethu sithi ithada khona ke uDkt sihamba naye ekuzothi mase wesikhathi ukuthi sesixoxa naye sikwazi ukuthi introduce ngokusemthethweni kodwa manje nje uzobingelela lapha emakhaya. Ngiyanibingelela nonke emakhaya, ngibingelele kuNgqongqoshe sengididisa neprotocol. Absolutely. Kubona wonke abalaleli ngithi sanibonani. Absolutely. Siba sekushila igama lohlale KZNHealthChatDotGov uthola kamnandi kuyo yonke imisakazo yangempela la KwaZulu-Natali kanye nesiteshi sethu esikhulu ke esikamabona kude khona la KwaZulu-Natali. Sihamba kamnandi nje kanje uhlelo lwakho lizoba mnandi sicela wena ukuthi usiphe indlebe. Ngizoqala la kuNgqongqoshe. Ngqongqoshe njengoba ngeke ngasho ngathi siyagijima siqalele ibaqulu emajuba. Safika lapha eDanawuzi ngabona abantu bejabula safika nasele eNewcastle ngabona abantu bejabula mhlawumbe ungangiqala lapho uthi benenzani lapha eNewcastle kodwa ngilithandile uhlelo kodwa ke ngiqale ngizwe ngawo ukuthi beluyini ngaluthanda uhlelo sibonga nezingane sijabule lapha ya usucishe walixoxa kwawe absolutely cha Ntokozo besine program ka back to school ebesiyenza lapha emajuba njengo champion we district ngicabanga ukuthi umphakathi ubabonile oNgqongqoshe bonke behambela izikole ezihlukahlukene kuma district ahlukene mina yami district engisebenza kuyona engathunywa kuyona uNdunankulu kusemajuba so besambiseke iuniform einganeni ezihlwempu ngoba siyazi Ntokozo ukuthi enye yezinto ezenza ukuthi ingane zethu zingakwazi ukufocus esikolweni usuke mhlawumbe umntwana ezenyeza ngenxa yokuthi akagqokile kahle noma akanayo uniform efana neyezinye izingane ogcina kwenza ukuthi angakwazi ukufocus angakwazi ukufunda angakwazi ukulalela so lo hulumeni ke kaANC wathatha isinqumo sokuthi cha njalo maqala unyaka akube nalo uhlelo lokuhambisa noma uhlelo lokuhlunga izingane eziswele nezimpofu ezidinga usizo ebese sizihambisela iuniform siyobapha bona ngijabuleleke kakhulu le uniform ngoba ayiyona uniform nje yokuthi umuntu unikezwe amasokisi nezicathulo kuphela hayi ukuthi sikubukela phansi lokho ngoba nalokho kuya contribute but kuyi uniform ephelele Ntokozo besambisa uma ngabe for abafana sambisa amahembe amabili amabhruku amabili amasokisi amathathu amavest amabili ibhande lokufasa ibhruko icathulo nebhande ijezi itracksuit size sihambise ngisho nokwangaphansi kwama underwear so uyabo ukuthi program ephelele noma iuniform ephelele kumantombazane kulabo abagqoka itunic kuba ama tunic amabili ivest okwangaphansi athole ijezi athole itracksuit athole amasokisi awu3 amapairs awu3 athole nezicathulo so iuniform nje ephelele kakhulu so sikujabulela kakhulu ke ukuya lapha ngoba sale sesithola nethuba lokuxoxa nabazali zikhona izinto abayiphakamisile lapha osizweni indaba yokuthi itransport yabahlupha ingane zaba sakwazi ukuthi ihambe kahle ngenxa yokuthi kukhona ababavimba endleleni okudaba ke esidlulisela kubaba uHlomunga bakhuluma nangendaba yomgwaqo ukuthi umasipala wabo laphana awubalungiseli umgwaqo bathe uyahluleka sebeyacela ukuthi iprovince ingenelele olunye udaba ke okufuna sidlulisele kubaba uHlomunga so kuyasiza ke ukuthi ufike uxoxe nabazali ngoba uthuze ngokunye nabo balethu
ukukhala kwabo kunye okuhlukile ukuthi hayi siyabonga sesibongile kodwa sesicela uhulumeni angenelele la yilokho ke sokuthatha sikuse phambili kodwa kuhlelo beluhle kakhulu and nje ubona ukuthi luthela uluhle ngokulethwa yilo hulumeni wakho lacisheleniwa yilaba ke bekumele nabenze okunye bese bekhala ngakho abantu lapha njengayo lemigaqo ehamba phakathi lapha nawe wazama ukubachaza ezinye zezinto akusize ezalo hulumeni okuwona ngapha kuyiprovince kunjalo Ntokozo because enye yezinto akade bekhala ngayo lapha esikolweni indaba yamanzi manje amanzi ke ayi responsibility ye district uMajuba district engibachazelile ukuthi njengoba umeya ebengekho kwakhona emhlanganweni we district kodwa ke umsebenzi wakhe lo but sigcine sivumelene nabo ukuthi ngizoxoxisana noza kwethu akakhokta sibone ukuthi akukho yini angabasiza ngakho ukuya phambili so kuyasiza kona ukusondela eduze kwabantu ngoba kwenza ukuthi ukwazi ukuzwa ulalele ngisho kuthiwa izinto okungasiwa umsebenzi wakho ngoba umulalela nje zonke izinto engiyibalile lana nakade bebalula bekhala ngazo akusiza umsebenzi engiwunikeziwe kodwa phela ngithunyiwe ngisithunywa sikahulumeni ngisithunywa sikakhongolose so kufuna ngiwenze konke umsebenzi onikwa mina ngaleso sikhathi so sizozama ngempela ukuthi singenelele lesisizi hayi ngijabule kakhulu nezingane seyicula ithi bonga okuncane ibonga okukhulu Nkosi yami kamnandi kabi ingane lapha italente lapha yana mina ngisafuna ukuqala lento yokuhambe ngifuna italente labaculi nje lapha yana eNewcastle khona nje lovele obelicula sakulukhuluma iculo bemnqake kodwa bemvumela ubone ukuthi hayi kuhle bakithi hayi sijabulile lapha ya hayi ke noNgqongqoshe ke sakubona ukuthi uvuka futhi ubheka phansi efilidi bajabula abantu bethi lolu hlelo olukhulu kangaka oluza noNgqongqoshe benenzani lapha ya efilidi Fryhead Ntokozo besilapha eWard 8 endaweni ekuthiwa iSasco le ndawo ke inezindlu ezintsha azizintsha ngokuthi zinonyaka noma iminyaka emibili kodwa nje mhlamba sikawuqedi iminyaka eyishumi zikhona lapha na indawo le ehlanganisa abantu abaningi so sasithi asibavakashele khona in fact sibavakashela because simenywe uNjabulo uNjiva uNjabulo uNjiva lapha na uyena wathi cha insizwe ehluphayo Ntokozo engalali efuna ngaso sonke isikhathi engathi bonke uNgqongqoshe ngalokhu besondela nje basondele eduze kwakhe nomphakathi wakhe so uNjiva ke wayesicelile ukuthi uyayasibona esihamba ngesibhedlela iprovince yonke ucela manje nathi sisondele eduze kwalapha ngakubo sizokwazi ukuthi silethe lama services esiwabiza ngokuthi sibhedlela kubantu kodwa futhi okukhula kade funa sikubone ilokho ukuthi noma indawo yabo kungathi isondelene nedoropa therefore means ukuthi isondelene nesibhedlela abanayo iclinic so wayesethi uyacela ukuthi cha engathi ngaba khona imobile clinic ezoba khona lapha endaweni so that umphakathi wasesasco ukwazi ukuthi ubenefit nawo hayi ke sesishilo ukuthi hayi kusuka ngolesibili nje sebe ne-mobile clinic ezosebenza khona iviki neviki so uyabona ke siyabathanda kakhulu abantu abafana noNjiva ngoba benza ukuthi sikwazi ukuthi sisondelane nomphakathi abantu labo kuyibona bona ngempela kufuna abakwazi ukuthi baqhubeke sibanika amandla baqhubeke ukusebenzela umphakathi ngoba kusho ukuthi noma enesikhundla noma engenasi isikhundla ukusebenzela umphakathi kungaphakathi kuyena ngoba usicela nje umuntu kazana hayi ukuthi khona ikona lutho ucelile nje wafona wacela wathi hayi uyacela kanti njengoba ebhize ngihlupha nje uhlupha noNgqongqoshe waka social development uMamkhoza ngoba naye bese lapha ngoba naye besinayo usethi ke kuMamkhoza cha kukhona icrash ekhona la endaweni ayinalutho ngaphakathi uMamkhoza ke wayesethi hayi dadewethu ngoba uya lapha nasali sesihamba ndawonye sahamba ke hayi safika ke nakhona uMamkhoza hayi ke izinto ayishila uMamkhoza ngenxa kaNjiva kule ndawo angikaze ngiyibone uyabona nje ipontshi eziwu30 itulo zabantwana eziwu60 amatafula awu30 angaze ngizwile sekhala umphathi weclash wakhala inyembezi uyayikhala into engaka icrash yasesikhame bakithi uzwa mema wathi ngicela ngingaboni ingane emgaqweni zonke ingane ayizofunda ushilo uthi ucela simkhulumele emphakathini umphakathi thathani ingane nizize crash zingahlali emakhaya hawu bakithi cha siyaluthanda lolu shintsho silibonayo luza nalo uhulumeni wakho Ngqongqoshe and luyasijabulisa nathi phela nathi abantu basemakhaya masibona
sibone abantu indawo zale ngakithi emakhaya zenzeka izinto nangi nje ubungani uthi ubona kukhulunywa indaba emnandi yamakliniki kuba obani ikhathi afika ngawo kanjani njani ngiyathemba sobalethela ngelanga umuntu okhulumisa wona nje amakliniki ama-mobile ukuthi mayisuke ikhona kuhlelwa kanjani ba kuhlelwa nawo phela umphakathi lo suku lapho kuboniswane ukuthi ke nina niwumphakathi nasi isikhathi enibonakala ngala ukuthi nina ngakwazi ukufika bese kuyasizwana ngaphansi kwaleso sigaba leso sibonile ke futhi inhambela nomunye umuzi lapha eNgqongqoshe khona lapha yayifilidi ibithini into yaloya muzi beniye kona uthe unjiva ke Ntokozo njengoba kade sicelile ukuthi size uma sesifika usethi hayi asingabe sesisala siyokhuluma nomphakathi nje eholweni kuphela kodwa ubonile ngesikhathi ehamba exoxa nomphakathi ukuthi uthe engena komunye umuzi wathola ukuthi ugogo unengane encane ahlala nayo ingane ekhubazekile edinga usizo idinga nesihlalo esispecial so sangena ke safike sayibona ingane saxoxa nogogo angaze ngimbona ugogo nothando kanje unothando ngempela umamtshali uthe umamtshali yebo utshalo unothando ngempela sibaningi abantu bakamtshali lapha ya engathi baningi abantu bakamtshali ngoba nawo suka khona lapha efilidi utshalo so sase simhambisela ke isihlalo umntwana saxoxa ke nomamtshali ugogo umamtshali ukuthi ingane uzoyinakekela kanjani ngoba ingane akuseyakhe ingane kandudakazi kodwa ke saletha odokotela abazokwazi ukuthi bahlale beyibuka njalo nje inyanga nenyanga ebese nasekufuna izesibhedlela eAlbert noma isibhedlela esingaphezulu siyihlelele so uhlelo nje obululuhle kakhulu siyambonga ugogo mamtshali ngokuphatha le yangane ngale indlela siyafisa ukuthi nabanye ababhekelela ingane nabo bamemeze lapho bekhona ukuthi hayibo khona ingane yami engihlala nayo ngicela nisondele nizongibukisa sibambisane ngoba uhulumeni ukhonela lokho ngijabulile ke mawusukhulumisa nento lapha eNgqongqoshe ethinta ukuthi siyalibona izibalo zabantu abasuke beshiya imishanguze kakhulukazi namaphilisi lapha endaweni kwekwaVeld baningana abantu abagcina bebaleka bengasabuyi ngayithanda indlela oyikhone ngayo lapha wawususho ukuthi awubakithi ake nisipheni uthando siwumnyango kodwa ngifuna uyisholo wena indlela obanxenxe ngayo buyani phela musana ukusilahlekela maseniqala amaphilisi ngoba sekuyiyona impilo ekufanele siyibambe uyabona Ntokozo uma sikhuluma nomphakathi siyayisithi umuntu nomuntu unemishanguzo yakhe ayidla absolutely whether imishanguzo yesifo sikashukela imishanguzo yeBP eyani sonke sidlethi imishanguzo ayikho ke into esiphoqayo ukuthi sibe namahloni ngokudla amaphilisi ethu so siyabacela abantu ukuthi abahlale kuona bakhona ke abantu abaningi abantu abaye babe nenkinga kakhulukazi abantu abadla imishanguzo ama ARVs noma badla imishanguzo yeTB labo labo siyabacela ukuthi akukho nanesidingo sokuthi baxoxele umuntu ukuthi hayi ungibona njena ngidla imishanguzo akadingi kumemezela badinga nje ukuthi bahlale kuyona imishanguzo yabo asekho isidingo sokuthi sibe namahloni ngaleyo nto kulesikhathi samanje so besicela lokho ke sasesithi nalaba asebephumile kwisystem ababuye ngoba kubalekile ukuze impilo yabo iyande impilo yabo ibe prolonged ibe yinde kufuna bahlale kule treatment so that bakwazi ukuthi baphile impilo engcono bese sichaza ukuthi sizocela nje ukuthi awubakithi ngoba siyabathanda thina naba basithanda manje siyabona ukuthi nalaba asebeyekile treatment bayasaba ukuthi bazobuya babuye kanjani akekho umuntu onelungelo lokukuthethisa usuthi ngibuyile ngifuna i-treatment ufuna nje usho ukuthi hayi ngangikule treatment endaweni ethize sengibuyile ngicela ningithathe sizokuthanda back so ngitheke kumphakathi sizocela uthando back iLB love back sicela love back emphakathini mina manje ngithi ngesikhathi uyisho wena Ngqongqoshe ngingale ekusitheleni ngiyayizwa lento oyisho ukuthi naku uNgqongqoshe ecela love back kazi ubani love love back ngithi uNksz yami ngiyicela lapho uNgqongqoshe mase ngichazelo akizo siyayichaza sifuna kulaba bayeka amaphilisi siyalifuna uthando kubo ake bebuye bezothatha amaphilisi abo cha Ngqongqoshe ngicela ukukhumbuza umlaleli lapha ekhaya uthi igama lohlelo KZNHealthChatDotGov nisithola kahle kakhulu kuyo yonke imisakazo yangempela la esifundazweni KwaZulu-Natali nanokuthi uyasithola kumabona kude wesifundazwe ke ngithathe naba ambalwa Ngqongqoshe wasiye sithi ke bekhona abangenzi kahle abambadlwana lapha eMnyangweni
kodwa inqwaba yabo yenza kahle njalo ke kulolu hlelo siyasicela abantu ukuthi abangene bekwazi ukuthi ke basitshele ukuthi ke bawubanda khona insizwa ke la ekuyiyona emele laba abangena ngeincingo la ngqongqoshe sigijima yazi yacisha yamfishane ukuthi khona ukuhle lonke la mndaweni eBluff eBluff kuhle konke sawubona yebo sanibona uyaphila mfowethu Ngiyaphila. Awu bakithi usemoyeni nje usungaqala ubuza umbuzo wakho ngokufisa kwakho. Yebo ngicela ukugamela manje. Ngifuna ukwazi ukuthi kahle iyayenza nakini or siya generation to generation. Uthi ke ufisa ukwazi ngecancer angizwa ukuthi yipi cancer nanokuthi iyatholakala ni iyatholakala ngokwe next generation mawunayo wena izizukulwane zakho zingaba nayo yini uline wakho awumuhle kahle eBluff ngangithi indawo lapha na ephezudlwana ugibele phekwetshe lapho uyezwakala ke manje ibambe lapho ke ulayini awusivumeli ulayini uyanqaba ngizocela nimkhulumise lapho niwuthole kahle umlayezo kodwa ngizile ukuthi icancer yona masingawuthola kuze ngoba ngenhlanhla vele sinengcweti namhlanje yayo icancer bekungakuhle uba athola ulayini oright akwazi ukubuza kahle kudokotela nje sizocela ukuthi nimzame kulayini oright noma nisitholele yona iquestion sikwazi ukuthi siyifundele udokotela la bukhoma ngqongqoshe bengisazogijima ngejubane ngibheke lapha abangenile abancomayo ngoba khona abanye abenza kahle la eMnyangweni bayangena ke njalo ngole masiqopha losuku lapha ku Facebook page babancome kahle uthi lo uPopi Magoods uPopi Magoods ngiyabonga kakhulu kwi staff sonke sasesigweje clinic e8fal especially la kwenziwa khona ama vital signs nase room 4 enami ngawashaya ama vital signs ngqongqoshe senza show lapha uthi asibukeka sadokotela aba ufaka i-stethoscope bese yabona abantu besihlonipha bethe absolutely nasemphakathini nje uphuma uthi uyibika indaba yakho kube lula kuthi awudokotela asiphiki futhi asivume asenzi lutho nje nange awusipha amavangana uthi eNkosi ngicela ukubonga konesi bayawenza umsebenzi wabo njengabo kumnandi uphuma eclinic usu right uphilile especially eclinic ngesemzimkhulu danko uthi lapha emzimkhulu uthi ama clinic nje uthe ngathi bese kuyenzeka usebuyile lapha ya udadewethu ungangena ususemoyeni njengamanje yebo awuzwakala kahle ke manje ubuthini umbuzo wakho Bengibuza ukungaphela ukuthi iyathelelana nini noma uyakwazi ukuthi iyathelelana yini ngikuzwile mawuthi iyathelelana yini okunye ke ngikuzwanga inherit lelo gama lodokotela impela ke inherit ayike sikuzwile dadewethu ukhona ungcwete esinaye la wecancer uzowuphendula umbuzo wakho Yeah. Absolutely. Ayike dokotela uzwile umbuzo uzothi mase singena nawe bese uyawuthatha kahle lo mbuzo. Mhlambe ke ake ngiye lapha ngqongqoshe ngithi ke ngqongqoshe siyasibone kukhona abanconywayo kade usakhuluma ukuthi umuntu mawukuthi uthole engasasiniki love back ngenxa yalamaphilisi asebalekile. Mayisebuye uthi uzosinika love back bese uthothi kunodadewethu nje uzomthethisa ngale athi awuziwashiya nje wawuthembeni ekwasha kwacima mhlambe umlayeze esingawudlulisa kubona kodwa siudlulisa unjalo siphinde sikhumbule nakulaba abalokube bancoma nje abenza kahle ngoba baningi abenza kahle kunabenza okubi siyafisa nje ukusho ukuthi kulabo abazofika babathethise abakhumbula umphakathi ukhumbule nje ukuthi bayingcosana kakhulu compared to laba abasiphatha kahle kodwa beyingcosana benjalo ingakho sifake sine program yama complaints ungaphumi eclinic udiniwe udubile noma esibhedlela udiniwe ukuthi ubuthethiswa ubani sifonele sifonele usikwazi ukuthi sidile nalolo daba ngoba sifuna thina umuntu nomuntu akwazi ukuthi aphile i-love back siyayicela so siyazi ke ukuthi ngeke uyihambise uthando lwakho endaweni lapho ungaphatheki kahle khona so uma kukhona ongakuphathi kahle ngena
ohlelweni lapho likaMaphisa lokuceba impipa hotline kaMaphisa laphana usitshela ukuthi cha uphathekanga kahle lana siyilungise kodwa wena uyithatha imshanguzo nakodadewethu nabafowethu laba abasebenzayo siyabacela ukuthi nabo ababaphathe kahle abantu bakithi laba abaphethe kahle baqhubeke lapho nalaba abangenzi kahle sithi ayabayinuka amakhwapha impela sesifikile isikhathi hayi kwanele sekwanele no ngqongqoshe ngiyazi ukuthi mase kuyilesikhathi esikusona njengamanje ngibonile ke uhulumeni waKwaZulu-Natal ukhipha into eshoyo ukuthi ikhumbuzisa abantu ukuthi kule weekend yangomhla ka4 yakumhla ka3 kuya ku4 abakhumbule abantu ukuthi ke usuku lokuyoregistera ukuvota lolo so ke ngibonile imlayezo ekhishwa uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal kubaleke ngani ukuthi abantu bekunderstand ukuthi kuyini ukuvota nanokuthi bekurejistele ukuvota kubaleke kakhulu Ntokozo ukuthi abantu njengoba kunale weekend nje registration abahambe asebeke bavota bahambe bayocheck ukuthi information yabo iphelele iseyiyona le abayazi abangakaze bavote babhalise nanoma umuntu eseshintshile engasahlali lapha ehlala khona umuntu wayesebenza eGoli akasekho eGoli usela eThekwini noma usemakhaya hamba obhalisa phela kabusha kulokhu ke eqaleni Ntokozo wawukwazi ukuthi uma ngabe uke wabhalisa nje kwiprovince yaKwaZulu-Natal kuthiwa nakufika isikhathi sokhetho ungabhalisanga kuleyo video kuyona babekwazi ukuthi bakuvotise kodwa kulokhu ayisi uthatha isinqumo sokuthi ngeke basakwenza lokho uma wawuke wabhalisa kwenye indawo usuhlala kwenye indawo kufika usuku lokuvota ungakazi ulungise uzovela uhlale nawe ufane nabantu abangakaze babhalise ungakwazi ukubhalisela ukuvota so siyacela ke abantu bakithi ukuthi abalithathe leli thuba ngoba akufani neinsuku ezijwayelekile insuku ezijwayelekile kufuna uhambe uye ema-ofisini ka-IEC kodwa kulokhu IEC wenza uhlelo lokuthi usondezele thina eduze so that sikwazi ukuthi sisheshe sikwazi ukufika endaweni zokuregister kubalekile ukuvota Ntokozo ngoba ilungelo leli elafelwa abantu kwachitheka igazi ukuze mina nawe sikwazi ukuthi sivote njengoba si celebrate u30 years we democracy kulonyaka wonke umuntu kufuna kwazi ukuthi exercise right yakhe abantu abasha ikakhulukazi abangakaze babhalise ibona uthola ukuthi baba nenkinga noma phakameli kakhulu ukuthi bayovota kanti siyabafisa abantu abasha ukuthi basukume ngoba uma ngabe ungavoti uyafana nomuntu ovotele i-organization ongayithandi ngoba by not voting in essence uyavote uvotela lo ongamthandi kanti na uyovota usebenzisa ilungelo lakho ngale kokuchitha isikhathi ngizoswa ngejubane ngibheke lapha kudokotela wethu uNombuso Zulu uMageba ndaba ezitha sizocela ukuthi sikubingelele kahle kuthiwa ulapha kwa-Urology eNkosi Albert Luthuli yazi ke mina wonke umuntu ongifonelayo nje mayegula mfowethu awuzama ungifakela phela umuntu wami lapha eNkosi yini lapha eNkosi wonke umuntu ufuna ukuyolala eNkosi yini lapha enayo eNkosi kodwa ke awuqala introduce uthi ubani yini urologist siyaqala ukuthi sithole umuntu owenza lolu uhlobo lomsebenzi kwa mina nje ngifisa ukufunda okuningi kuyinto yini ifundelwapi kanjani ukubeke nje umuntu osekhaya esithombeni ngaphambi basingena odabeni igama lami nguNombuso Zulu absolutely ngiwudokotela osebenzela idepartment yaka health la eKZN ngisebenzela isibhedlela iAlbert Luthuli kwidepartment yaka urology absolutely i-urologist udokotela osebenza ngazo zonke ama-organs okuchama okay kusukela ezinsweni amapayipi ehlisa umchamo uyesinyeni isinye kuphumela ngaphandle ebese sisebenza kakhulu ngesitho sabantu besilisa so sangaphandle umshini so ubiza ngomshini la uyesho njalo ngomshini ukuze ube urologist ke udinga ukuthi mawuphuma esikoleni uhambe uyofundela ukuba udokotela okay njengokujwayelekile futhi uqala ube udokotela nje cha futhi ufundile ngani mase uphuma khona usumsevile uhulumeni ngokuthi wenze internship ne-community service ebese ke uyahamba uyofundela ukuba urologist eminye iminyaka u4 leyo yes mawukuthi wawufeyila nje usubambile ke lo 10 lo uqala ukade ufeyila mhlawumbe ugcina u12 bese ke kusiyophinda omnye u4 yes kukanjalo nje yilo 4 nje na ungawugidagida ke ngesikhathi leso oyobusabelwe na ukuthi usigidagide uyethu uNgqongqoshe uyajabula ukubona abantu abasebasha kakhulukazi besifazane sebebe ama specialist lezi zinto esizizwa ngendaba esingazazi awuchazeleke ukuthi ke iyini le prostate cancer ba sizofuna usigqilele kuyona namhlanje ubushilo kodwa uthi udila nawo wonke umshini lo kuze kuyophuma lapha la ngasekugcineni sesihloniphisa kube semoyeni mawukuthi ke sihlwanise kunomshini lapha yangaphakathi kuthi uba
PIPI la egcineni ke sekuyophuma sesihloniphise nje senze singabiza amagama angekho right emoyeni kodwa ke sohloniphisa ngendlela esingahloniphisa ngaso bacele naseCouch masikhuluma ngale machine asifuna ukuthi umuntu azagcine edideka ngoba siyafisa ukuthi aqonde ukuthi kuyini esikhuluma ngakho. Okay. So awusiphe i-prostate cancer ukuthi iyini mawuxoxela nomuntu osekhaya engazi. Ngizokucela nje ukuthi ngiqale ngokuchaza ukuthi iyini prostate uqobo lwayo. Okay. So i-prostate iyindlala etholakala kubantu besilisa. Okay. Indlala eba ngaphansi kwesinge somchamo. I-prostate yini umsebenzi wayo emzimbeni na iyasiza nokuthi yakhe isidoda kumuntu wesilisa. Awuzwake. So kubantu besilisa ngokukhula kwabo after the age of 50 years 50 iyakhula akekho ke la affectekayo kwamanje hayi ngilinde after the age of 50 iyakhula ngokuyikhulela nje ngokwe-age but njengayo yonke ke enye cancer i-prostate cancer ivele ibe umhlume ngalokho kade kuyinjwayelo ithi mesikhula yona ama cells lawo akha i-prostate akhula bheke eceleni njenge cancer yonke enye indawo ukuthi isuka iqale eswini kade kufana kuyisisu sonke kodwa bese kuba khona lokho okukhula ngendlela engajwayelekile okuyikona ke obese kudala ukuthi kube ne-cancer. Igama lesiZulu senalithola la le prostate cancer noma nje nisazobambelela kuleli ngqongqoshe uzokuhlebela uthi yethini sebeyaliqonda futhi abantu. Ayi ngicela uNgqongqoshe angisize. Absolutely. Sibiza ngomshini womuntu wesilisa. Hayi ngeke akwazi kuba umshini uthi umshini lokho kungaphandle kungaphakathi kodwa so umshini ongaphakathi yikho ngithe mase singaphandle sesikuyi PIPI lapho lapha emshinini singaphakathi lapha ngenzela ukuthi umshini ufana nenjini injini ngaphakathi kwemoto uzwa ukuthi kuyakhiqizwa lapha ngazi khona ukukhiqiza ini lapha ya ayi umshini absolutely siyavumelana nodokotela omkhulu manje ke uma sekuyi prostate cancer kusuke sekwenze njani mase kufika ngiyathanda bo usiqale kahle uthona contact uyi prostate vele khona mina bese ngitshela ukuthi prostate yona into wrong kanganga bengifisa ongangitsucula mayikhona kodwa utshona cha into ekhona mayise u-prostate cancer ke isithini into yakhona isithi ngesikhathi ikhula because yonke into iyakhula emzimbeni isikhumba ke kusho ukuthi geza uscrub ukuze kuzovela isikhumba ema cells isikhumba esifresh so yonke into emzimbeni ine turnover yakhona so nakhona ke kwi-prostate kuthi kade abantu be right behambisana bekhula bese kuba khona nje lo ovele akhule ngendlela wrong absolutely unfortunately ke lezi zinto ezirong izona ezivele ibhebhetheke so ebese kuba naloko ukukhula ke kwalama cells are wrong endaweni ekade right bese kuba icancer ngaleyo ndlela manje ke uzwile nodadewethu nomfowethu bebezama ungena la ngecancer bekukhona ukufuna ukubuza ukuthi yena ubani osengcipheni yalento ngize ngamuzwa lo mnyuzi wathi iyadluliseka ithelelana kanjani sithelela kungenza into abe ne-prostate cancer ngoba mhlambe ngoba ngizwe ngathi into efaka nemishini le nakho konke lokho ngesitho sangasese kungenza ukuthi ulale nomuntu onayo bese uyayithola iziziphi indlela edlulela ngayo kumuntu noma evela ngazo. Okay. So abantu abasengcupheni nje ibo bonke abantu besilisa hawu Nkosi njengoba ngishilo ukuthi meqala nje kwi-age of 50 iya ngokuya ikhula so from the age of 50 sesithi ke abantu sicela ukuthi bahambe bayobheka ukuthi sekwenze njani abanye bakuthola kancane ngokuthi mangabe kade yochama useyabona ukuthi awuyazi ngichamile kodwa kwangaphela ngathi ngaphinde futhi sekuyiyo kusuke sekuneyinkomba not ngoba kuukuthi sekuyiyona icancer uqobo kodwa iloku kukhukhumala kwayo iprostate ebengeke ngakusho ukuthi meqala iage of 50 ila ikhukhumala khona ebesidala inkinga njengoba bengeke ngachaza mawusuthi uyachama nje uzokubhreka kona kuphinde ngoba enye insizwe uzuyibonisa imanzi lapha ekade ithi yachama kanti sekuyisalele sekuyiphumela kona kamuva sekuyasonda sondela ke uma sekukanjalo yikho ke sesicela ukuthi mase kuyi age of 50 abantu abatest mase ngiphendula ukuhle konke yebo ayithelelani ngokocansi chabo kodwa iyadluliseleka ngokwe generation ne-generation uzalo yes amagama amakhulu inheritance lawo iyadluliseleka ke ngozalo which is why uma umuntu ukuthi kukhona umuntu ozalo onayo ekhaya sesithi ke wena qala ukutest uno40 usengcupheni awangena u40 manje zakhala ngicela sigijime sentombe enhle lapha noba ngiyayibona lento isigudla nami futhi ngqongqoshe yini letho dokotela abanokugudla mina kakhulu ntombe enhle khuma lento uzuma woza dade
Yebo njani ngithanda ukubuza ukuthi i-prostate cancer iqala uma usunangaki. Awuzwa-ke? Ngithanda ukulalela umsakazweni. Okay, lokho kuphela nje ufuna ukwazi iminyaka kuphela wena ungene kokunye. Yebo nokuthi ubona ngani uma usunayo ukuthi usengcupheni. Susengcupheni. Awu ngawuthanda umbuzo wakho wena Makhumalo. Uzokuphendula uDkt emoyeni. Yeah. Absolutely. Uvela ukule ndaba wena ohleli phekwayo ke manje. Mhlawumbe ube sehlele ocingweni ngesikhathi uchaza ukuthi o50 kodwa wawususuka ususilimaza ke thina lege ngama 70s wabe seyijethi sisindile manje usuyasifaka futhi. Ubususibuyisela emvake nakufuthi uthi kuyenzeka. Mhlawumbe asiqale ngaye ukuthi umphendule udade wethu. Ngicela usawubona Ntombenhle. Njengoba bese ngeke ngachaza. Uma nje umuntu wesilisa efika kwi-age of 50, i-prostate iyaqala ikhule, ikhukhumale okungakona lokhu ekade indlela yenza ngakho. And yebo, kwi-age of 40 sesithi uma kuwukuthi umuntu uyayazi ukuthi khona ozalweni. Siyacela ukuthi mangabe usuno40 ebese uyeza ke uzotesta. Okay. Manje ke ziningi insizwa lapha khona nje nalapha elentuzaneni ngewade safe right ngqongqoshe izile kumina yathi iyatestwa ni prostate manje kodwa iyasaba ngoba yezwa kuthiwa ifakwe isiqopholozi la ngemuva egquma ibheke phezulu einqeni isitestwa kanjani manje baningi abathi abantu besilisa bayayisaba into engena lapha ngemuva esinqeni manje abantu bayasaba makuthiwa bazofaka into la einqeni ngemuva isiyatestwa kanjani nakho ke lokho aseinqeni mhlawumbe ukuchaza kwakuyinto yayikhona noma mangabantu nje ifika ixakeke abantu besilisa ukuthi akekho umuntu ochatha njengomuntu wesilisa kodwa manje sekudokotela osefanele ahamba ayobheka bese kuba inkinga sidideke misifika lapho kodwa ke yebo iqiniso lona ilelo mangabe sekuqala ukuthi kuvele lezi inkomba ebese ngengazisho ukuthi sunenkinga nomchamo uyachama kodwa ubona ukuthi awuphelelanga phakathi nobusuku usuyithola uvuka ulele ngoba sekufanele uyoyikhulula ileso sikhathi ke sekufanele udokotela check yebo umuntu esisawufaka kuze kube imanje futhi umuntu ngeke size siyeke ukufaka yebo ngoba nina uyakwazi ukuthi usize sicheke ukuthi ngabe ivuvukalele ngoba ivuvukele lokho ebengikusho kwa age of 50 noma ekuvuvukeni kwayo sekukhona umehluko khona wenzakalayo inkomba sokuthi ayike sekuyicancer ke manje so ukufaka umunwe yebo siyawenza kodwa ikhona nezinye indlela zokuthi siyicheck sesithatha amagazi sicheck into ekuthiwa iPSA iPSA ke kuuketshezi oluphuma kuyona iprostate kodwa uma sekuwukuthi sekunokugula okukhona izinumbers ziyayikhuphuke so siyakwazi ukuthi sikuthatha amagazi sichecke siyawufaka futhi umunwe akhona futhi noma ultrasound noma CT scan ukuthi asitshengise kodwa konke lokhu kuyindlela ebizayo udokotela kade khona eduze kwakho engawufaka umuntu aqhumise kabili nje kathathu ucaca ukuthi cha ayikho lento noma ekhona bafethu yekani ukulokhu ngichatha nisaba ukuyofaka umuntu udokotela asambeni siyo check bonke o40 laba igenge yama 40s ngiyacela Thobeka Nkosi lapha yayihlala Nkosi kwaNongoma Dumelo sawubona yebo njani Nkosi siyaphila mkhaya uyaphiloni Ngiyaphila nami ngilalele lapha ngicela ukubuza kudokotela ukuthi yini edala umdlavuza webe. Wena ula ebeleni wena ingcanci. Yebo. Absolutely. Hayi ke sizokutshontshela nalo besilathi nemshinini namhlanje kodwa nalo uzosale selikha nje phezulu somnika ithuba. Ukhona omnye umbuzo obunawo umkhaya wami? Yebo ngicela ukubuza ukuthi ukusoka ngabe kuyazivikela ukuthi uthole umdlavuza. Icancer mawusokile. Yes. Ayu ngiyayithanda imbuzo kaMkhaya yazi uyabona uhlala Nkosi lo muntu uhlelekile. Wemkhaya bayaphila abantu kobhanga nomo. Awu bayaphila abantu banganomo. Absolutely. Cha uzokuphendula emoyeni kodwa. Nakombuzi. Yebo ngiyabona. Absolutely. uNgqongqoshe uyazi kombuzi. So ke abaphila abantu. Uzwile umbuzo. Usefaka neyebele ke cancer. Yize noma namhlanje besigcile nje kule yemuntu wesilisa. Kodwa sizocela umtshontshele nje kancane bese siqhubeka ke naye ngoba useze wabuza futhi inkinga enkulu usukaleka Nongoma kanti sehlala Nkosi lapha masingamphendula lizovala izwe. Absolutely. Thobeka umbuzo wakho ngiyawuzwa sisi kunjengoba nje bengike ngachaza ukuthi icancer nanoma yipi isuka nje
kade abantu bekhula kahle bese kuba khona oyedwa ozothi ekhula yena bese enqamuka umlenze bese benqamuka imlenze bonke bese kuba yinto ekungafanele ingabi khona la ngoba akufanele ingabe sikhulisa abantu abanqamuka imlenze so ukwenzeka kwecancer nje nakunoma isiphi isitho somzimba senzeka ngendlela efanayo so nayo icancer yebele yenzeka nje ngaleyo ndlela le kade uyisichazela kakhulu le kade ngiyichaza nje na kwi-prostate lento okuthiwa ke yi-PSA test ubusuku wathi kuyichaza le yenzeka ngegazi ngiyajabula ukuthi usoyichazile baningi kabezayo bethi hayi thina sicela leyo laba basaba ukuchathaka ngento ayibona lona kodwa ke ngicela nayo ke ukuthi mhlawumbe usale sesidlula nakuyona bese usitshela ukuthi iyelapheka yini i-prostate cancer. Izothi ukugxila kuyona futhi PSA njengoba bengishilo nje ukuthi PSA iwuketshezi oluphuma kuyona iprostate absolutely kodwa uma kuukuthi sekunokugula okukhona iyaye ibe ngamazinga aphezulu kwiprostate so bese iyatholakala ngokuthi udonsa igazi umgomo ke wendlela yokulashwa obekiwe ukuthi uma uyithathile leyo PSA wayithola ingaphansi kwa2 asithi nje usuneminyaka ewu50 uzothi nje cela ukucheck mangabe ingaphansi kwa2 sibe sesithi hayi uphinde uyicheck futhi after 5 years kodwa uma kuukuthi ibe ngaphezulu kwa2 sisithi buya after 2 years ngoba sifuna ukuthi uhambe kakhulu bese ubuya sewonakele yes okuthi yona ayilapheki kodwa ninendlela yokuyibamba ingakaqhamuki siyakwazi ukuthi mangabe inamba ziphezulu ebese siyabheka ukuthi ngabe le cancer ikhona isahleli la isikuyona yonke iprostate isiphumele ngaphandle isiyenze njani ukuze nathi bese siyakwazi ukuplana ukuthi uzosizakala ngandlela yini uprostate lo umnomzana ungana ukuthi angaze ngibone ngaphakathi komuntu ngiyangibona izimbuzi nezinkomo umuntu ongakanani kungakanani kuyisicubu esingangesivalo sebhodlela kungakanani ngoba umuntu wasemakhaya ingingila zenkukhu yazazi yebo into engako nje ithi nje ingabe ibe ngingingila ebese inqoba wonke umshini lona unqamuke ejuqu ngeke lento kusamele isukunyelwe ayike indlela nisusa yona ke nje kuqhubeka impilo absolutely cha angiqhubeke lapha kuyakuvame ukuthi abantu abaningi babulawa yilesifo kangangokuba ke abasazi futhi ke abasiqondisisi cishe ke ungavumelana nami mangithi ke muhle umsebenzi wenziwa uMnyango wezeMpilo ekuqwashiseni abantu bathi ngalesifo imaphi ke ama programs enenibe nawo nani okuqwashisa ke nje abantu ukuthi ke siyacela ukuthi ke nibe aware iawareness kubantu I-awareness siyazama ukuthi siyiqhube from ema-level ama-clinics health education nje ngesikhathi abantu befika njengoba kade ukhuluma ngama-vitals ngiyithandile impela yama-vitals so at that stage abantu asebekhulile unesi ngesikhathi exoxisana nawe ezokwenza lawo ma-vitals imibuzo ke esesipromote ukuthi bayifake kubantu ukuthi ubaba usahamba kahle yini uma eyokwenza unumber 1 ukuze ukwazi ukuthi kusefeke ukuthi nangumuntu ongabe usesenkingeni ebese siyakwazi ukuthi simcheck accordingly no ngokwakho ukubona kwenziwa yini bangabi baningi abantu abamnyama abangama-urologist ngokwakho ukucabanga nje i-urology ayidumile ayaziwa ngendlela yokuthi nakuthina sisesikoleni akuyona i-department esigxiliswa kakhulu ngemfundo yakhona so ababaningi abantu because ulwazi alukho ngaso people are not interested nje uNgqongqoshe yazingaphasa ngaba no-A wesiZulu mina qale ekubeni udokotela uphase lapho cha ke nawo A wesiZulu mina ungaphelele ema passage asemeduze lapha ya khona emedunsi umuntu waphelele ema passage emedunsi ama passage yaziwa ama passage yaziwa kuphela kwakumnandi ukuzwana nabantu abafundela ubudokotela ayitho bese ke wawungathi ingane zakhona kanti cha sikulento yokuhamba nje passage cha dadewethu ke umlayezo wokugcina ongawukhipha ke nje ngaphansi kwalesimo lesi nabo abantu base South Africa nayi le cancer ikhona bukhulu ubungozi bayo futhi kubantu besilisa mhlawumbe umlayezo nje ongawudlulisa nje kuwo wonke umuntu nomuntu nje osanda kuthola ukuthi unayo ithini umlayezo yokubanike wona udlulisela kubona kubalekile ukuyithanda nokuyinakekela iphutha elikhulu elenziwa abantu besilisa ukufihla afele embelekweni yebo kanti lokho ikona ukusuke sekona izinto sekunikeza nayo icancer isikhathi sokuthi ikhule ibhebhetheke kanti uma kusakuncane kuyakwazi ukuthi kunqandeke yebo and
I-support ikhona from uMnyango wezeMpilo and siyaqhuquzela futhi nokuthi abantu bayithole ne-support nasemakhaya. So ekhaya ngeke baze bakunike i-support uma wena ungazange uzusho. So siyacela nje ukuthi abantu basho akusilona ihlazo. Kulungile abantu abayigijimele imbiza zabo kepha bephinde babuye futhi beze naseMnyangweni ukuthi bazothola usizo okuyilona lona. Uyazi dokotela ngoba ngiyazi ukuthi njengoba dusha ukuthi into engandele bani lekungaxoxwa ngayo kakhulu. Iwuthe ama signs and symptoms yikho lokuthi mawuchama ubona umchamo usubuye inqamukela ubuye uphume ikhona into efaka ukuma mhlambe kwenduku kulento ye-prostate cancer kuyenzeka kuyi-affect ukuma kwayo kwenduku baningi ababa nenduku othola ukuthi siyakhathala even ithi njandizi kwesinye isikhathi kungenzeka ne-prostate cancer yaba nomthelelo ezintweni ezifana nalezo. Awukho kakhulu ekumeni kwayinduku kodwa yebo uma yona isikhona sekufanele ilashwe kuya ngokuthi isidlo ndobale kangakanani ekulashweni kwayo ke kuyabe usuba nezinkinga zokuthi ibisi yakhathala ngoba isilashiwe. So yikho ngithi cela abantu uma ebona nje ukuthi khona ngakuqondi usheshe ufike silungise ngaze kuumuzi. Ayike ninayiqhuquzela nalento yokuphuza kwamanzi ngiyengizwe nina bezinso phela nithi abantu abaphuza kakhulu amanzi zonke lezi zinto nakho lokho niyaqhuquzela. Yebo. Absolutely. Dokotela sizokulanda usuzosilandela izinso ke manje namhlanje bulapha kulapho noqeqebeni emshini. Absolutely. Uzosilandela ke Ngqongqoshe ngiyazi ukuthi le kahle usayixoxa uNgqongqoshe okudlula nini odokotela ngoba uyishaya emphakathini usuku nosuku le prostate cancer. Nangu udokotela ungathini kuyena Ngqongqoshe? No siyabonga kakhulu udokotela. Into engijabulelayo nje ukuthi uyichaza ngendlela abantu bakithi abayi-understand. Ngiyajabulisa ke kodwa futhi nokubona umuntu onesithakazelo nje engena kulolu daba azayophuma le phambili. Siyabonga kakhulu. Siyabonga nomsebenzi abawenzayo ke eNkosi siyazi ukuthi mkhulu kakhulu. Thank you for having me. Thatha lethuba ke ngigijime ngiyelapha ya kudadewethu la uZethu Duma sister mhlawumbe ngathi sister and matron njalo ngibona imendlela iningi lapha phezulu yona phela sasihlonipha ngale imendlela eNgqongqoshe yabona yonke lento lapha na imbala le imeli into eziningi kabi lento buka yena uphethe emgaka 2 4 6 hayi lo muntu angaphatha ngisho iCountry Ngqongqoshe wathe omunye efuna ukuthi unama epilepsy ngoba ibizwa ama epilepsy. Oh yes wayesethe manje ama tablets ami la maningi kakhulu exoxela umama manje ngiyawathanda lama tablets omunye naye wayeforce ke yabo phela into ukuthi uzwe nje mawuhlala nabo abantu bese nawe ugcina usuxoxa ukuthi nami hayi ngenesi ethe nami masasifaka ama epilepsy lakhala ke bathi yeyini bathi futhi ke umuzwa nanakho yema ekhuluma kunokuphosa lamagama angenasidingo nje uzosethi injection uqala ukwenzakani kukhululwana injection ezayiphosa nje igama kodwa ke ayikho into engenzeka cha dadewethu asikemuka lehlelo sikubingelela sithi sawubona awusixoxela ukuthi ubani wakwabani wenzani la eMnyangweni wezeMpilo KwaZulu-Natal. Ngicela uqala ngibingelela uNgqongqoshe ngibingelele futhi Ntokozo. Absolutely. Ngibingelele kubo bonke abalaleli nababukeli. Igama lami nguZethu Duma abanye bangazi ke ngoMagxashi intombi yale eMatatiyela kodwa ke ngisebenza la eCommercial City Clinic ngisebenza njengomphathi weclinic eCommercial City ke ekuyikona esikwenzayo sinikeza kakhulu ama contraceptives sispecialize kakhulu ekuhleleni bese sinikeza no chronic kuphinde kube no prep. Ngiyazi ukuthi enye topic nje leyo on its own le ukuthi siyabaqhuquzela abantu bakithi abasha ukuthi bekwazi ukuthi kuyini lokho beqonda ukuthi kuyini. Awuchazela ukuthi umbelethisi midwife noma umidwife? Midwife. Yes. Isikhuluma ngani masikhuluma ngombelethisi umuntu owenzani la eMnyangweni? Umbelethisi akaqali ebe umbelethisi uqala eunurse professional nurse. Bese ke kuthi ngokomsebenzi wakhe as uprofessional nurse aqale afundisa abantu ngokuhlela inhlobo zokuhlela ezikhona alifundise ngokuningi. Bese kuyima ebake mase sibuka la ekubelethiseni ulekelela lo mama okhulelwe ukuthi lo mama akafunde ukuthi yini ekufanele azenze njengoba ekhulelwe nokuthi yiphi indlela efanele asiphathe ngayo ikuphi efanele
okufanele akulungise ngathi ke kusho ukuthi yena ubheka lo mama okhulelwe embheka nomntwana kuze kufike isikhathi sokuthi umama uyabeletha noma esebelethile umama ube esembheka yena nomntwana wakhe ilokho esikubiza nge-postnatal care. Uyabona ngiyayithanda ukuyiqala emuva nisamtshela umuntu ungathuki phela usuthola into ungayihlelele. Hlela into yakho. Kwenzeke ke mhlawumbe omunye akuhlelele ngempela bese kuba khona isimo mphinde nimnakekele. Aphinda belethe niphinde nimnakelele after. Bese ngikena nohulumeni kaNgqongqoshe seninakekela nengane, ninakekela konke. Ayo cha. Lo hulumeni mina ngiyafisa eke chazo ngelanti kanti sasenzeni esinike uthando lungaka. But ke ngiyafisa ukuthi ke ukusichazela ukuthi ke manibheka nina njengabantu enisebenza ngabo abantu niyayishumayela njalo indaba ukuthi asihleleni imndeni akube nje kodwa kuyaqhubeka ophutheni bayenzeka ophutha lenzeka bayenzeka mhlambe yini manibheka egcina imbangela ukuthi kwenzeke iphutha liqhubeka iphutha libe khona kungabikho ukuthi kube into ehlelelwe leyo kufika kwabantwana. Isikhathi esiningi into ebanga lokho ikakhulukazi kulaba abasebasha i-peer pressure nokufuna ukuzibona ubelonga kwigroup ethize. Igroup isiyaqala ikhuluma ngendaba zothando umjolo bese naye umuntu egcina eseyithola esenza into akade engayimisele ngayo ukuyenza ayithole esejola ekujoleni kwakhe bese kugcina ekulaleni bese kuba ukukhulelwa uthola ukuthi akakuhlelile ubenza ngoba ebona abangani benza. Yes. So ileyo ke inkinga ekhona and njengamanje sikwisikhathi la i-teenage pregnancy iphezulu ngendlela eyisimanga and siyakuthola futhi nabantu abaningi abafikayo bezokwenza i-abortion. Ku clinic nje ngisebenza kuyona asidlulisi abantu abangaphansi kwaba u15 ngenyanga abasuke befuna ukuyokhipha isisu. So izinto enjalo ezigcina zenzeka ileyo peer pressure basuke benayo uthola ukuthi umuntu akasaba kufana nokuthi uhambe wayodlala umdlalo engenayo goalkeeper epalini. Sure. So kufanele ukuthi umuntu aqikelele ukuthi uma ngabe eseqalile ukuthi uya ocansini olingaphephili kakhulukazi azivikele ngokuthi ke akahlele athola uhlobo lokuhlela oluzomkwazi ukumkhava ngesikhathi leso ngoba njoba sithi ukuhlela umndeni ingoba kukhulunywa ngento ye-spacing ukuthi decide ukuthi manje ngiyamfuna umntwana. Manje ngimdinga umntwana ngizothatha uhlobo oluthile oluzokwazi ukungcina kuze kufike isikhathi esithile. So sineyinhlobo ezahlukene zokuhlela. Ilokho kubalekile ukuthi umuntu akazikhethele yena angavumeli peer pressure. Bakithi mhlawumbe ungasala usikhela nje lezi ngoba umunye uthi ngiyaqala nokuzwa ukuthi kuyakwazi ukuhleleka mina phela bese ngivele ngangena nje kulomkhakha iziphi mawuzikha nje phezulu ungaziqhaqqa. Sinawo amaphilisi kodwa siwakhuthazi kakhulukazi kubantu abasha ngoba uma ke walikhohle uzokhulelwa. Sinayo imjovo sinomjovo ihlukene kabili kukhona idepo kukhona inari straight okuloka 3 months noka 2 months bese sikhuthaza kakhulu ukuthi abasebenzisi loop lokho sikufaka ngesithweni sangasese kuhlala iminyaka emihlanu. Hawu madoda. Bese kuba i-implant lesifaka engalweni okuyiyona nayo ilekelela kakhulu ekuvikeleleni ilezo indlela esiyisebenzisayo nokuthi ke uma kuukuthi usukhethile ukuthi senginabo abantwana sekwanele angisabadinga abanye sikhuthaza ukuthi wenze into esibiza nge-tubal ligation okukuyovala. Nabantu besilisa ke bayakwazi ukwenza i-vasectomy bona ke bavale nabo ukuthi bangabe saqhubeka batholisa abantwana. Nathi kanti hayi ke madoda nizwile yebo nanga umuntu wephakama lapha ejabula ngiyacabanga ukuthi ke umuntu mayisekhulelwe leniqoquzela ashesha afike emtholampilo kubaleke ngathi mawubona nje weqiwa inyanga usheshe ube umuntu ovelayo emtholampilo nanakho uthi yini kweqiwa inyanga ngoba khona into esiyithatha light lesithi masixoxa sithi weqiwa inyanga kanti izingane azazi ukuthi kukhulunywa ngani makhulunywa ngomuntu weqiwa inyanga umuntu weqiwa inyanga kufuneka ashesha afike eclinic kuyini lokweqiwa inyanga kubaleke ngathi umuntu ashesha afike eclinic. Okweqiwa inyanga ukuthi ngokujwayelekile umuntu osifazane uyaya esikhathini njalo ngenyanga. Kodwa uthola ukuthi kukhona inyanga la ongayanga kwakona okanye uyile kodwa uye ngendlela engajwayelekile. Mhlawumbe ngilinganise ukuthi mhlawumbe uyayuye izinsuku ezintathu
kodwa kulokhu uthola ukuthi uye usuku olulodwa noma kuba ama-drops nje ambalwa. So lokho kukubeka esithombeni sokuthi angiwatholanga ama-period amajwayelekile. Okungenzeka mawuzazi ukuthi kuke kwenzeka waba so wenza ucansi olungaphephile, kukubeka esithombeni sokuthi kusho ukuthi kukhona okungenzeka ukuthi kuyenzeka. So yileso sikhathi ke kufanele ubuye uze ekliniki uzotesta, siyakutesta, bakhona futhi nonompilo abathestayo emphakathini esikuyona. Utheste ukwenzela ukuthi usheshe wazi ukuthi usukhulelwe yini. Uma kuukuthi ukhulelwe sesicheckile thina sakuthola ukuthi ukhulelwe, siyakuqalisa ikliniki ngaleso sikhathi. Iziphi izinto eniyengqugquzela ukuthi ke osekhulelwe azenze ukuze ingane ingabe sengcupheni? Uyasho ukuthi seniyamqalisa ke ikliniki, kodwa yini ekufuneka ngayenzi? Khona nyade sinabo kwenye indawo khona lapha kuze kuvene ukuthi bengihamba ziphi indawo eNksz. Ngambona ukuthi yena impela ngathi ukhulelwe, kodwa ibhodlela lekhaseli elibambe ngezandla ngingazi ukuthi noma beliphathele omunye nabehamba naye, kodwa ke iziphi izinto enenithi abangazenzi? Ligoloku okubalayo Ntokozo ukuthi akumele ukuthi mawusukhulelwe uphuze uphuzo oludakayo. Ngenxa yokuthi angithi ingane idla kuwena, noma ngabe yini wena oyiphuzayo iyophuzwa ingane yakho. Hawu. So uma uphuza utshwala nengane izofika iphuza utshwala. Hawe. Bese siba nalento esithi fetal alcohol syndrome. Ingane iphuma ingasakhulanga kahle, isineyinkinga ezithile zokukhula, kokunye kube ngathi iyakhubazeka. So kunezinto esuke siyibalekela ke masithi abantu abangaphuzi. Ukubhema nakho ngokunjalo awufanele ubheme. Akufanele futhi kubalekile ukuthi iza ekliniki ukuze nathi sikwazi ukukunikeza amaphilisi ethu. Sina amaphilisi azokulekelela ekuthenini aqinisa aqinisa igazi lakho. Kubalekile futhi ukuthi uma sewukhulelwe ungabeke phela usuya kucansi olungaphephile, ngoba ucansi olungaphephile lenza ukuthi ube sengcupheni ukuthi bese ungenzeka uthola iHIV. Ngoba uyakwazi ukuyithola ukhulelwe noma uyithole uyayithola ungakakhulelwa, uyayithola ukhulelwe, uyayithola noma ubreastfeed. Usuthelela futhi nanayo ingane. Usuthelela umntwana. So siyakhuthaza ukuthi ungabhemi, ungaphuzi, ubheke nokudla okudlayo. Ikakhulukazi ungadli kakhulu istashi, ngoba mawudla istashi uzokhuluphala kakhulu. Engathi ukhuluphala kakhulu uzogcina unezifo ezithile oyitholayo uyithola ngaleso sikhathi ukhulelwe. Kanti akulula nokuncipha mangabeke usubuya ngapha. Hayi kodwa ke nje siyizama, sosoloko sizama nje. Manje ke iziphi ke izimpawu zomuntu osuke ke mayisekuthusa ezobeletha ke manje. Khona abantu othothi nje uvela ihlale kude nasesibhedlela bese uzasontsintsi ngaleso sikhathi amayisukuma. Isiphi isikhathi kufuneka sondelele eduze, iziphi futhi izimpawu ke kube yizo uchaze kuyonakala? Kubalekile ukuthi ngathi uqala nje uthola ukuthi ukhulelwe, qala ikliniki. Uma ngabe uliqalile ikliniki thina sizokulekelela ekuthenini sikufundise ekuthenini kuphi ukudla ozokudla, izimpawu zakho zokuthi uma ususikwa noma yini ebonakala ubungozi kuwena nomntwana ekufanele uyiqaphele ngalesikhathi usakhulelwe. Sesifikile ke isikhathi sokuthi uyabeletha. Uma sesifikile leso sikhathi kubalekile ukuthi into ozoyibona eyokuqala kwenzeka ukuthi kuphuma kwamafinyilana aphume kuwena esithweni sakho sangasese, okanye uphume amanzi, uqhunyelwa amanzi, okanye uzwe imsiko kuyahlukana, ihlukana ngezikhathi ezithile. Uthola ukuthi omunye uhlukana mhlambe ngo 30 minutes, abanye kube hour, kodwa kuyenzeka ukuthi kube nezikhathi ukuhlukana. Kodwa mase kusondelana eduze imsiko kusuke sekukubi kakhulu. So ngakho kubalekile ukuthi engathi usayizwa nje iqala pakisha impahla zakho uzondela. Yes, maqala inhlungu nje. Yes, abanye uthola ukuthi uzwa neqolo libuhlungu. Yasafuneka kushintshwane nje unyaka kodwa ke besilisa nako ke beyizwe lento. Ngeke baphila besilisa nakathiwa bake bathathe lokuhlula. Uyayazi ngoba kanye lebhawodi khona enye indawo lapha na phesheya kwakunomshini ukuthi nikwazi ukuthatha ubuhlungu buye kulo wesilisa nixoxisana ukuthi na kuphakama ubuhlungu ngapha kowesilisa nifake emshinini nibusherishe ubuhlungu.
lentokazi kuyafika naye ubaba wasekhaya bawunyusa ke umshini yalokho ithe insizwa njalo kuthiwa kwakujothi mase ku 15% insizwa zaseyikhazi yeah zikhala lekho makufika 15 yadayi iqhubekana nenyusa kwathiwa 40 yadayi inyusana 60 awu yaze yafika 100 wabeletha kahle unkosikazi kungenacala bafika ke ekhaya bejabule mabefica nomfana oshaya ingadi lapho omele ogodweni lapha kanti akasikho lapho mhlambe ke sekusele iminute elilodwa osebelethile ke manje yini ebalekile ukuthi ayenze ukuncelisa ungigoqele nje ngeminute elilodwa naneli khadi lethu ke lethi i-road to health ulisebenzisa kanjani ngeminute elilodwa masibelethile okubalekile ukuthi uma kuukuthi kunemishanguzo esidlayo asiqhubeke nemishanguzo yethu ngoba sifuna ukuthelela umntwana absolutely uma ngabe kuukuthi ubiziwe eklinikhi kwathiwa fika ngedate ethile sizokuchecka yenza isiqiniseko sokuthi uyeza uma ukuthi khona inkinga oyibonayo usubelethile qikelela ukuthi uyabuyela eklinikhi uzosho ukuthi nakho ngibona into eyinkinga engivelelayo uma ukuthi uyopha usubelethile buya uze eklinikhi uqhunyelwa umthungo buya uze eklinikhi nomntwana qikelela ukuthi uyayithola imigomo yakhe imigomo yakhe ke sine schedule njalo mawuzile eklinikhi uzotshenwa ukuthi buya nini kodwa kufanele umntwana agoma azahlanganisa iminyaka ewu12 uma ukuthi umntwana uyamncelisa lokho esikubiza ngo-exclusive breastfeeding qikelela ukuthi umntwana umncelisa ibele kuphela awuxubi ngoba uzogcina mhlawumbe umntwana uma ukuthi wena unalo igciwane bese theleleka ilolo hlelo nokuthi ke sinawo ama-site esiwabiza ngophila mntwana kubalekile ukuthi umntwana akahambe aye naye lapha ayo-check o-weight ayo-check ukuthi ukhula kanjani ukuze noma ngabe yiphi inkinga ekhona sikwazi ukuthi sisheshe siyi-athende kungaze kube late naye umama akaqikelela ukuthi ikakhulukazi labo thola ukuthi bano-BP khona bazofika vele benayo i-BP bakhulelwa nje bavele banayo abanye bazoyithola sebekhulelwa ngaleso sikhathi qikelela ukuthi yonke i-treatment oyinikezwayo uyayidla uma kuukuthi uzizwa uphethwe yikhanda uzizwa unenzululwane noma kungathi emehlweni kunesiyezi noma uzwa ubuhlungu esibelethweni qikelela ukuthi uyabuya ngoba ngenzeka ukuthi usunalento esiyibiza ngo-pre-eclampsia ngoba ke igcinisile idela nako-eclampsia la usudlikiza khona siyakhuthaza kakhulu ukuthi umuntu akayinakekele eze eklinikhi kusanesikhathi angeze eklinikhi sekulate ngoba ukhona nalo wamkhubo ukuthi sithi hayi soyiqala iklinikhi late ngoba umuntu esenzela ukunciphisa isikhathi azoloku esize eklinikhi kanti engathi enze njalo uyazilimaza unikeza onesi isikhathi esincane sokuthi bakwazi ukumhlola nokumbheka izinkinga engenzeka ukuthi unazo kubalekile ukuthi liqale nje iklinikhi the moment uzwa nje ukuthi ukhulelwa noma wazi ukuthi ukhulelwa ukuze sikwazi ukukunakekela ngendlela efanele Ngqongqoshe ngiyafisa kule mhlambe nawe kube khona ukungenelela kwakho ngoba sema sifika lapha eFilidi a day before sifike kwanento ethi kunomama onqabela ingane ukuthi iye esibhedlela ngoba uthi yena ufuna ukubuya ngapho udlala amanzi amponjwane manje engathi ke bekufuneka ingane ilale esibhedlela uthi yena ufuna ukubuyela emuva nengane ngoba nakho yena ujahe ukuthi ayodla into zakhe manje ilungelo lengane lihamba lifike ephesifeni esifana naleso uyakwazi ukugcina nimphucu umntwana lo ngane oba phela mabefika laba bethu bezeMpilo bayalandela bamfica enje elele phansi kodwa akafuni ingane iyagula akafuni ukuthi ihambe iyoqhubeka nokulashwa lapha ya esibhedlela ihamba ifike iphinto yalapho angasizakala kanjani umuntu onaleyo nkinga emphakathini ngicabanga ukuthi kudinga ukuthi bekungenelele ama-social worker azobheka inhlala kahle yengane bese yabuka ukuthi isimo sinjani ukuze-ke bese ethatha over whether ayayithatha ingane ayifunela indawo la izohlala khona ukuze iphephe noma abuka ngokomndeni ukuthi ukhona yini emndenini ongakwazi ukuthi ingane ayithathe ukuze iphephe ingane nokuthi ithole ukunakekela kahle absolutely Ngqongqoshe isikhathi esingasekho ngakuthina ngicela ukusiphe ukusivalela siyabonga kakhulu Ntokozo sibonge nge-information esiyitholile kubaluleke kakhulu ukuxoxa udaba lokuthi umuntu ayivikele uma ngabe sekhulelwa aphinda avikele nengane yakhe kodwa siyafisa nokugcizelela ukuthi sikusho lokho ukuthi zivikele uma usuyocansini kodwa siqala ku-abstinence okusho ukuthi umuntu ayihlenge ikakhulukazi kulaba sebancane nabangakabi ready ngoba ayikho indlela edlula
abstinence noma ukuyigada in terms of ukuyiprotecta siqala kona. Siyabacela futhi abantwana ukuthi abafocus eincwadini, bafocus ekwakheni impilo, athi umuntu ke uma ese ready ebese yaqala ke seyaqalaza ukuthi hayi usengakwazi yini ukuhlekisana nobani ahlekisane nobani. Kodwa ke uma ngabe sewuhlulekile ukuyivikela, uMnyango wezeMpilo ukhona woza ngempela uzokwazi ukuthi uthole ukusizakala ngoba that's why sinazo zonke lezinto uNesa kade ezichaza ezokwazi ukuthi zivikele nokuthi zihlele impilo. Kokugcina kule ye-prostate cancer siyabacela ngempela abantu besilisa, uDokotela into angayisho ukuthi abantu besilisa abanye bagcine befike sekulate kanti uma ngabe besheshe wafika kuyakwazi ukuthi njengoba kade echaza ukuthi test yenziwa kanjani, uyakwazi ukuthi kubonakala ukuthi kukhona yini ama cells angaba nenkinga ebese kusheshe yalapheka i-prostate cancer. No, Ngqongqoshe inyanga yothando ke le February siyazi ukuthi abantu ngibazofuna bazoyithola phi imbali kwashaya cima, ngizobalekelela abaningi. Mawukhumbule nje ukususa uRIP welapha endaweni la kubekwa laba siwesebelele ziningi imbali lapha ngicafuna khumbula ukususa uRIP unika umuntu wakhe imbali konke kuhambe kahle akuvalelisa kulolu balandaphi ubela emangcwabeni zinqabi imbali lapha ibekwe lapha uphulanda nje lapha imbali unika umuntu wakhe ungawukhohlwa RIP ngoba khona sanda kuyithola zafika ino RIP manje yini RIP zasezawathi zilandwe lapha cha kulolu hlela sivalelisa sithi kulungile ke bye.